Siyabonga uNkulunkulu. Basibingelele kamnandi kakhulu bafundisi. Nami sengifundile ukubingelela bazalwane. Amen. Ngivile ngikopile namuhla. Athi ngibingelela babe namama. Amen. Bese ngibingelela abazali. Nibafundisi bonke. Amen bazalwane. Kumnandi, haleluya. Kumnandi la ekhaya. Haleluya bazalwane. Kumnandi khabo Jesu. Haleluya. Kumnandi mawena tindlu tasekhaya kini wathi usukhona ubaliwe uyatiwa. Haleluya bazalwane. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane, sawucela-ke bazalwane labanye ubufakazi babe sihlanu bete ngaphambili bete bonke ngasikhathi sinye batawuqala bashiyelane nje 5 minutes 5 minutes ngenxa yesikhathi ukuze livi lenkosi into abanesikhathi lesenele. Amen bazalwane. Angisisite lapha nje sijake kutobona umnumzana babe wethu. Haleluya. Mina bazalwane ngiva lenye into lengazange sengive emhlabeni. Amen. Namathunga ami lapha ekhathi esiswini ngabe ngiyawathi umsena kanjani manje angowati mara le lende kazi leviwa ngini. Haleluya bazalwane. Lengayicabanga ukuthi ngiyethe igama lithi injabulo. Amen bazalwane. Sawucela ke bazalwane labane bufakazi bete phambili batobonga inkosi yabo njengoba elisho livi lenkosi lithi lo nendvodzana unebufakazi. Amen bazalwane.